ungasabi ngo-live noma ngathiwa wenzani. Lesezwa yaqale yaba umlandeli kaPops. Masuke lapho yayisihambe siyocula. Ngikhuluma ngensizwa yaseBergville okukhotha. Unakho ukuphawula? Ukhuluma ngengane mfowethu lo ahambe yodlala nontanga yabo angisiyona ingane mina. Uyazi naye futhi ukuthi ukhuluma ngeqhawe lakhe. So akakwazi ukuthi umuntu ngazo eqhathanisa neqhawe lakhe. Angidlali nezingane mina ngoba naye uSotobe ngamtshela ngathi engufisa weSotobe mawuthi wena ubani engingamsabi ngo-live ngathi mina angibasabi bonke ngisho namaqhawe lawa khona ahlonishwayo mina la ukuthiwa amakhosi omaskandi ngisho ungabiza wona futhi nawo wabhanqe ngasesayidini elilodwa bese ngiba ngedwa mina mama uzokhuluma ngobani nithi ubani ukhotha uyabona nje ke mfowethu mina ngimaze ebalandelini lo muntu lo ngilazi igama lakhe ebalandelini so mangabe sewumculo esebona futhi ukuthi engalekana nami hayi angimazi kodwa nje angimthembisi ngoba ontanga yakhe bakhona izingane engangaye angisiyona ingane ngisontanga yakhe kodwa kungenzeka phela ukuthi ukhotha wezwa lesasimemezelo sakho usikhiphile seclass namahhala manje na ufuna ukuzofunda hayi akathi uzongena eklasini ezofunda hayi ukuthi nge-ATL akangisabi ngoba mina angidlali nezingane angifuni ukufisa lapho ke makukhulunywa ngo-live mfowethu